Assalamu alaikum ukuthula makube kini nonke. Ngiyabingelela iAfrika yonke kusewuyena uSidunisembazo, untombizi yamhalela, untombizi imcela ukiss. Iziyabule zensizwa inkunzi emanqindi, umaqhamuka kunyonya insizwa, kubaleka intombi zibe zingesabi yona zibe zesaba amasokazo. Bafowethu kunabantu abangibuzile ukuthi babumbatha uhlala usitshela ngokuthi kunesijeziso umuntu asitholayo ethuneni uma ngabe engalaleli. Ikuphi leyo ncwadi leyo? Uhlala usitshela ukuthi Luka 16 verse 19. Kungani ungasenzela ivideo usifundele sizwa? Ngizothi nami mangena eBhayibhelini ngiyivula ngiyibone ngizwe ukuthi wena ungifundele. Ake nginifundele ke bafowethu nali Luka 16 verse 19. Phezulu ithi isicebi noLazaro. Kwakhona umuntu othile onothileyo owayegqoka ezibubende nezelineni elihle ezijabulisa imihla ngemihla etanasa. Kwakhona futhi umpofu othile nguLazaro igama lakhe wayelahliwe ngasesangweni lakhe egcwele izilonda. Enqanela ukusuthiswa ngemvuthuluka ewa etafuleni lesicebi. Yebo, kweza nezinja zamkhotha izilonda. Kwase ukuthi wafa umpofu wathwalwa izingelosi wasiwa esifubeni sika-Abrahama nesicebi safa sembelwa. Sesisehayitesi saphakamisa amehlo aso sisebuhlungwini sambona uAbrahama ekude noLazaro esesifubeni sakhe samemeza sathi, "Baba Abraham, ngihawukele uthume uLazaro agcobhoze isihloko somunwe wakhe emanzini aphozise ulimi lwami ngokuba ngiyahlushwa kuleli langabi." Kepha uAbrahama wathi, "Ndodana, khumbula ukuba wamukela okuhle kwakho usekuphileni, noLazaro kanjalo wamukela okubi. Kodwa manje uyaduduzwa yena lapha wena uyahlushwa. Nangaphezulu kwalokho konke, lokho kubekiwe umhosha omkhulu phakathi kwethu nani ukuba abafuna ukusuka lapha baye kini bangekwenze, nabalapho bangaweleli kithi." Sase sithi, "Njalo ngiyakucela baba ukuba umthume endlini kababa, ngokuba nginabafowethu abayisihlanu ukuze afakaze kubo bangezi nabo kule ndawo yobuhlungu." Kepha uAbrahama waphendula wathi, "BanoMose nabaprofethi mabezwe bona." Sathi-ke, "Cha baba Abraham, kodwa uma kusuka umuntu kwabafileyo aye kubo bayakuphenduka." Kepha wathi kuso, "Uma bengalaleli uMose nabaprofethi kabayi kuvunyiswa noma kuvuka umuntu kwabafileyo." Nayo ke incwadi bafowethu eningicele yona ewubufakazi ngempela ukuthi kungani thina singamaMuslim, kungani singamaSulumane, yingoba asifuni ukuzisola. Uma ngabe sifika emathuneni sifuna ukuthi masifika emathuneni izingilozi zisiphathe kahle, singabi nokuhlukumezeka elangabini lomlilo. Ngiyacela ke umdala ngathi angasivula ingqondo, asivula amehlo, asipha amandla. Inkosi yomsinibusise wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.